Lo masipala usuneminyaka ulokhu sematheni ngezinto ezingezinhle. Umasipala waseMtubatuba unezindawo ezithandwa kakhulu izivakashi. Isimangaliso Wetland Park eyahlonzwa inhlangano yezizwe njengendawo yamagugu emhlabeni ingaphansi kwalo masipala. Kufanele ngabe lo masipala yiwona onxenxa kakhulu izivakashi esifundazweni, kodwa njengamanje kunokusashazwa kwemali kanye nenkohlakalo. Ukwakhiwa kwalesikhungo kwaphela eminyakeni emibili eyedlule. Singesomnyango wezokuthutha. Imali eyayibekelwe ukwakha le ndawo kwabe kuyizigidi ezingama-22 zamarandi. Kodwa ke kunezigidi eziyishumi zamarandi ezavele zanyamalala nje nokwenza yenyuka imali izifinyelele ezigidini ezingama-20 nomuvo zamarandi. Umasipala uthi ingu-177 million imali eyabekelwa eceleni ukuthi kuthuthukiswe ingqalasizinda kamasipala, kanti imali engu-145 million eyasetshenziswa ngendlela engafanele. Zingama-45 izigidi zamarandi ezanyamalala. Amakhansela kanye nezisebenzi babhekene namacala enkohlakalo. Some of our staff members have gone through with the interdisciplinary hearing, and some have been dismissed. Usomlomo womasipala ungomunye wababhekene namacala enkohlakalo. Umphakathi ukhathazekile ngesimo sezemali kulo masipala ngoba ungase uthikameze izinhlelo zezokuvakasha. We are not satisfied at Mtubatuba town. We've got no rank. Even the people, if they got their groceries, if there is raining, it's damaging. Umasipala uthi singaba nozinzo isimo sezemali kulo masipala kulesinyanga eziyisithupha. Okwamanje kunophenyo lwangaphakathi oluqhubekayo ukuze kuliwe nenkohlakalo. Kwenziwa nocwaningo njengoba kubhekisiswa indlela izikhulu eziphezulu zalo masipala eziphila ngayo.